Asibingeleleke bazalwane egameni lenkosi uJesu. Sibonga uNkulunkulu bathandekayo kulesi sikhathi esigcinile. Sisakhuleka nabazalwane, sizwa nobumnandi bazalwane. Bemvuselelo nokukhuleka egameni likaJesu. Siyabonga ke abazalwane basichazele kahle kakhulu ngomkhuleko benza ukuthi bazalwane ingqondo zethu zivuleke. Nathi bazalwane sihlale phansi sibuka indaba yomkhuleko egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu bangcwele. Kukona konke okwenzekile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Abazalwane baxolele ukuthi umuntu akaveli lapha emembeni kakhulu kulezi insuku bazalwane ingenxa yomkhuleko. Kuye ukuthi mangikhuleka abazalwane engathi ngene kakhulu ezintweni eziningi. Kodwa ke bazalwane lapha ngifaka amanothi ngabhale ngathi umsuka ukukhuleka noma indlela eyemkhulekweni uma ngabe umzalwane ezokhuleka. Angeke ke bazalwane ngicizelele kakhulu ezindaweni eziningi. Ngizothinta nje indawo ezimbala ukuhighlighta abazalwane abanye sebewatholile amanothi omkhuleko. Ngitheke lapha abazalwane ukuyingcwelisa Exodus 19 uverse 10 kuya ku15 noSamuel oqala chapter 21 u16 no20. Angeke ke ngisafunda abazalwane noyifundela nina, kodwa lapha kukhona into evezwayo. Ngiyafisa abazalwane ukuthi ukuyingcwelisa nokubangcwele especially uyingcwelisela ukuvela phambi kaNkulunkulu noma umkhuleko kunomahluko kunokubangcwele. Ukubangcwele ukuzazi ukuthi ungcwele, kodwa uma uyovela phambi kaNkulunkulu kwenza ukuthi uhlale phansi uyibuke, ngoba ukuyingcolisa ukuyibheka, ubheka impilo yakho ukuthi ilungeleni ukuyovela phambi kaNkulunkulu. Awekho namaphutha avelayo njengoba kwenzeka naku-Isaiah chapter 6 mhla ebona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi. Into yokuqala eyavela ukuthi uyisoni, ungcolile. So lokho ke bazalwane kuyinto wonke umuntu, ngisho nje kuthiwa uyovela phambi komuntu ohloniphekile engaseyena uNkulunkulu, ukuyibheka ukuthi ugqoke kanjani, ulungeleni ukuyovela. Nathi ke bazalwane masiyovela phambi kaNkulunkulu kudinga ukuthi siyibheke ukuthi singcwele yini. Abantu ke labazalwane babethe kuMose bafuna ukubona uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu Mose bavumele beze bazongibona, kodwa ngifuna benze lokhu, ngifuna bayingcwelise. 3 days ngosuku lesithathu babe sebelungile bengazange baye komkabo. Isizathu bazalwane babezwa kovela phambi kaNkulunkulu kwangesikona ubonile noma ukuya komkabo kuyicala, kodwa kwakwenza ukuthi bazalwane baye kuNkulunkulu behlanzekile. NoDavid laphana bazalwane ku1 Samuel chapter 21 verse 16 and 20 ungena ethempelini. Mengena ethempelini uthi kumpristi ulambile, asikho isinkwa esikhona. Uthi umpristi isikhona isinkwa, kodwa lesi isinkwa esingcwele, akusona isinkwa esijwayelekile. Uthi uDavid silungile ngoba kulezi insuku insizwa zingcwele nezinto zazo zingcwele. Isifazane sivinjiwe ukuthi kulezi insuku konke lokhu bazalwane kusho ukuthi mawuzothinta ezintweni zikaNkulunkulu ezingcwele noma kuthiwa ngesilungu ama-sacred things, kuyafanele ukuthi uyingcwelise phambi kaNkulunkulu. Ngisho ngabe kade ungcwele, kodwa mawusuzovela uNkulunkulu uyayibheka, uyibhekele ukuyigeza, ukuyihlanza. Amen bazalwane. Okunye ke lapha bazalwane u1 Corinthians chapter 7 uverse 5 no29 no31 bayifundela ke abazalwane. Nalapho uPaul uyaveza ukuthi abazalwane fanele mabenza izinto bazenze ngokuqaphela, kube kwesikhashana ngoba basuke bazobuye bakhuleke. Bese kuba ke ukuzehlisa abazalwane u2 Samuel chapter 12 verse 20 la khona uDavid athi sonile, waphendulela ingubo zakhe, waphuma endlini yakhe wayolala enhlabathini phansi wakhala kuNkulunkulu. Kwakuwuphawu lokuzehlisa abazalwane nokulahla ipride, nokuthi bazalwane ayikhohle ukuthi uyena ngoba uya phambi kaNkulunkulu.
moya phambi kaNkulunkulu ke bazalwane uyazehlisa. Kubaluleke kakhulu lokho bazalwane ekutheni uzehlise ngoba usubuya kungaphezulu kwakho, usubuya kumzali wakho uNkulunkulu odinga ukuthi athotshelwe. Amen bazalwane. Bese kuba ke ukusuka kubantu bazalwane, bakhumbula bazalwane uMatthew 4 verse 1 to 2, Matthew 6 verse 16 to 18 noMark 9 verse 2. uJesu ngaso sonke isikhathi bazalwane beyayathi mangabe ezokhuleka aphume kubantu, ahosheke aze ahosheke ngisho kubafundi bakhe. Lokho bazalwane kusho ukuthini? Kusho ukuthi usufuna ukuyohlala ulalela uNkulunkulu unina yini nobabili. Ikakhulukazi bazalwane mawuzofika ukhuleke ngokudlinza, ngokumeditate. Ma uzodlinza ngoNkulunkulu noNkulunkulu udlinza ukhuluma wedwa, unemibuzo uwedwa, kungaphenduli umuntu. Mawuqhubeka nenkonzo yokudlinza uhleli udlinzile ungekho phakathi kwabantu, kungekho umsindo, kunokuthula, ukhuluma wedwa kuze kube kugcine sekukhona umuntu okhuluma naye, agcine sekuphendula. Ubona ngani ukuthi ukhuluma noNkulunkulu? uNkulunkulu nje bazalwane ma ezokhuluma nawe into yokuqala nje afika yenze ufika kutshela amaphutha akho. Njalo ma uya phambi kaNkulunkulu ukutshela la uhluleke khona, uvuma izono, akuthethelele, niqhubekeke nixoxe, aza kuphendula imibuzo, uzuphendula imibuzo. Abantu uma bengaqhamuka bakuzwe bangathi uyahlanya. So ke bazalwane lokhu esixoxa ngakho ke bazalwane ukuthi kufanele umonyuke, kufanele uphume kubantu ukuze ukhulume noNkulunkulu yena yedwa, ungabangela umsindo. Ngithi komama-ke ma beney'nkinga aboyeka nje kuhambe wonke umuntu ekhaya, kuhambe ubaba wekhaya, kuhambe abantwana, bese shona ekamereni afika akhale ngisho engaskrima kangakanani, amululuke inyembezi atshela uNkulunkulu inkinga yakhe bobo babili. La eqeda khona ageza agcoba bemuhle aphuma ahleke ngoba uNkulunkulu ufuna bazalwane abantu abanjalo. Ingakho uJesu wethu bazalwane ethi uyamthanda umuntu onikele ethokoza, ngoba kufanele ube muhle umoyizele bangakuboni abantu umunyukumele. Kodwa ngikugcizelelayo bazalwane ukuthi indaba yakho uyixoxa kalula uma ungekho phakathi kwabantu. Okwesine-ke bazalwane ukuphuma kwi-comfort zone. Njengoba sike sasho-ke lapho ukuthi uDavide ku-2 Samuel chapter 12 wahamba olala ezaleni wabhuquza esephendulela ingubo zakhe, wayiphuma kwi-comfort zone bazalwane. NamaHebheru chapter 13 verse 13 no-14 lithi asiphumele ngaphandle kwekamu sithwale ihlazo lakhe, ngoba nawo uJesu waphuma ngaphandle kwekamu bazalwane. Ukuphuma ngaphandle kwekamu-ke bazalwane ukuphuma kwi-comfort zone, ukuphuma endaweni odunyiswa kuyona, ukuphuma endaweni la abantu bekwazi khona ukuthi usibani bani, ukuphuma la unegama khona. Ingakho uDavide ngelinye ilanga wathi ezodumisa uNkulunkulu wahamba wayoshaya u-Abha ehlathini. Into ayenza abazalwane wayefuna ukulisha phambi kaNkulunkulu, bengekho abantu abazomncoma bathi ushaya kahle, bengekho futhi abantu abazothi phela inkosi yethu le, kodwa wayefuna ukuthi aye phambi kaNkulunkulu esewumuntu, wayefuna ukuthi aye phambi kaNkulunkulu akhonze uNkulunkulu ephumile kubantu, ephumile kwi-comfort zone. Unumber 5-ke bazalwane kudinga masukhuleka sibe munye. Uthe uJesu kuJohn chapter 17 verse 21 no-24 wathi baba ngiyabakhulekela labo ukuba babe munye njengoba nathi nami nawe simunye, njengoba mina ngikuwe nawe babe kithi. Amen bazalwane. So la bazalwane ngifuna ukugcizelela ukuthi lento yobunye, indaba yobunye uNkulunkulu uyibhekile kakhulu. Njalo masikhuleka noma sikhala kuye kufanele bazalwane sikunake ubunye. Ingakho kuthiwa sithethelelane, eze wathi uJesu ngelinye ilanga uma ngabe uphethe umnikelo usufike e-altare ukhumbula ukuthi uxabene nomfowenu, ungawubeki umnikelo, hlehla uyobuyisana nomfowenu bese kuba yikhona ubeka umnikelo. Lezi zinto bazalwane izinto uNkulunkulu lezi ayilindele kithi. Ingakho ngikubiza ngokuthi indlela eyemkhulekweni, indlela bazalwane yobunye. Lapha kuJohn
15 bazalwane uthi uJesu izwe liyonazi ukuthi ngingabami ngoba nithandana. Uthi futhi manithandana nina anisezona iy'nceku kodwa seningabafowethu seningabahlobo bami ngoba inkosi ayitsheli inceku yonke into ayitsheli zonke izinto kodwa nina nginitshele konke. Lokhu bazalwane kuyazivezela ukuthi nokukhuleka kwethu bazalwane uma singathandani singekho munye angeke kube nesithelo enkosini uJesu. Amen. Ukufuna okwabanye number 6 lo bazalwane size sabhala sathi selfless. Amen bazalwane. Masifunda ke lapha incwadi yamaKorinte iyacacisa bazalwane. AmaKorinte ukuqala chapter 10 verse 24 namaKorinte ukuqala chapter 13 verse 5 noPhilip 2 uverse 20 no21. La bazalwane liyagcizelela izwi lenkosi lapha ku13 ukuthi amaKorinte uthanda lifunelo kwalo. Okusho ukuthi mangabe sizokhuleka bazalwane uyabeka noPaul lapha encwadini kaPhilip bazalwane chapter 2 verse 20 ukuthi akekho ufana noTimothy akekho onenhliziyo njengekaTimothy. Bonke abazalwane abanye bayifunela kwabo kodwa yena akafuni okwabo ufuna kwabazalwane. Lokhu ke bazalwane ukuthi uma umzalwane ekhuleka ngaso sonke isikhathi kube uyena, everything it's about me. Lokho bazalwane ngikubiza nge-selfish prayer, umthandazo wokuzazi wena, umthandazo wokuyifisela wena, umthandazo wokuthi kube wena phambili. Kodwa bazalwane indlela emkhulekweni isho kanje uthi uPaul amaxoxa ukuthi ukunxusa kwenzelwa abantu bonke kuqala amakhosi. Inkinga abazalwane ukhiye omkhulu ekukhulekeni ukunxusa lapho khona unxusela nabanye lapho khona unxusela abanye uNkulunkulu bazalwane uyayibheka leyo nto uyayinaka kakhulu ukuthi masikhuleka kungabi njalo ungwenya nomkakhe nabantu abakhe nomndeni wakhe. Ungwenya akakakhulekela abanye abazalwane akakanakekela abanye abazalwane akakafisela abanye abazalwane. Ke ukuthi ma kuukuthi bazalwane ngiyalinganisa wonke umuntu uyafisa ukugibela uMercedes kodwa uMercedes ake ufisele umzalwane namhlanje ungawufiseli wena ukuze uNkulunkulu ahambe nawe endleleni bazalwane ngoba uNkulunkulu ufuna sinakekelane kanjalo. Number 7 ke bazalwane ukunikela. Ngithatheke lapha amaRoma 12 uverse 1 no2 lapha ekhontethi khona uPaul angencenga abazalwane ukube ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ophilile nothandekayo kuNkulunkulu, niguqulwe ngesimo sengqondweni ibe entsha ningalingisi lelizwe. Ngiyabona lokho kuguqulwa abazalwane kodwa okukhulu bazalwane ngifisa ukusho lokho ukuthi kudinga sinikele umzimba. Kwathi uNkulunkulu ngelinye ilanga akawufuni umnikelo kodwa ufuna umzimba. Lokhu kusho ukuthini bazalwane? Kusho ukuthi umzalwane uma izonikela noma ngabe unikela ngani kodwa kufanele anikele yena qala uqobo lwakhe, anikele umzimba wakhe ungcwele, awunikele umzimba wakhe ungasoleki, awunikele umzimba wakhe ungacomplain, awunikele umzimba wakhe ungenamagqubu bazalwane, awunikele umzimba wakhe ungahlukene namuntu, awunikele umzimba wakhe engaxabene namuntu. Lokho bazalwane kuyasisiza ekutheni noma usunikela uNkulunkulu usuke engasama usunikele impilo yakho usuke engasabhekile ubungako bomnikelo kodwa usuke sebuka ukuthi ujikijela impilo yakho qala e-altare. Masikhuluma ngokuzula ukudla abazalwane sisuke sinikele imizimba yethu ukuthi ishiswe e-altare lisezulwini, kushiswe konke bazalwane okuyinkanuko, kushiswe konke okuyinyama, kushiswe konke bazalwane lokhu okusiphambanisa noNkulunkulu. So ma ekhuluma lapho uPaul angeke ingqondo umzalwane iguqulwe, angeke yenziwe ibentsha ngaphandle ukuthi anikele impilo yakhe. Bazalwane ngisho unganikela ngama-million uma unganikela impilo yakho akusho lutho futhi akuyindawo. Okusho ukuthi uma sixoxa ngokunikela kufanele kube wena noma kufanele kube yimi umnikelo oqala bese-ke nginikela ngalokho enginikela ngakho. Lo mnikelo-ke bazalwane umukelekile kuNkulunkulu. Amen. Number 9 ke bazalwane ukuqondisa umkhuleko. Haleluya.
Umkhuleko ke bazalwane la ngibhale uPsalms 145 verse 18 noPhilip 4 verse 6. Kafushane bazalwane umkhuleko wethu kufanele ube direct. Kuthiwe izicelo zethu mazaziwe uNkulunkulu ezulwini. Fanele mawuzokhuleka wazi ukuthi ukhulekelani and ukubeke direct kuNkulunkulu. Don't beat around the bush. Tshela uNkulunkulu isidingo sakho, tshela uNkulunkulu indaba yakho. Tshela uNkulunkulu okufisayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyokunika kubusise njengokuchicima kwenhliziyo yakho. So bazalwane kusho ukuthi uyokunika njengokufisa kwenhliziyo yakho. So ke bazalwane nalapho besichaza lokho bazalwane ukuthi kufanele uma unikela umnikelo wakho uye straight. Kungabi ngathi ukhuleka nje, ukhuleka uqondise uNkulunkulu. Azi uNkulunkulu ukuthi isidingo sakho yini. Futhi akufanele udlule kulokho osukufuna uNkulunkulu ungakakutholi bazalwane noma impendulo ungakayitholi. Ngoba kungenzeka kwesinye isikhathi ungakutholi ukufuna kodwa impendulo uyithole. Then uyakwazi ukudlula kulowo mkhuleko. Then lo mkhuleko uqondile udirect. Ingakho ke uPaul lapha encwadini kaPhilip izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ezulwini. Amen. Number 10 ke bazalwane ukuhawukela. Hallelujah. Ukuhawukela ke umusa bazalwane. uMatthew 5 uthi babusisiwe abanesihawu ngoba bohawukela. Okusho ukuthi mangabe uhawukela abantu uphila ukhonze kuhawukeleni. Amen bazalwane. uNkulunkulu naye ukuhawukela. Kusho ukuthi uNkulunkulu will have mercy on you ngelanga lokugcina bazalwane. Uze wathi kuJakobe mangabe bhala encwadini kaChapter 2 uverse 12 kuya 13 wathi isihawu siyajabula ngosuku lokwahlulelwa. Lokho kusho ukuthini bazalwane? Nge-judgment day, i-judgment bazalwane akuyona isikhathi esimnandi. Noma ngabe uyazazi ukuthi awunacala, kodwa uma ngabe sekuzophuma i-judgment, isikhathi esidepresayo, isikhathi esibuhlungu, isikhathi esingazi ukuthi lo osuke ehlulela uzokhipha siphi isinqumo. Isikhathi lapho impilo yakho kwesinye isikhathi ubone ukuthi iba sekupheleni. Kodwa uthi uJakobe uma ukhonze ngokuhawukela, amen, kuyothi ngelanga lokuhlulelwa ujabule. Ngenye indlela kuyobe kujabula isihawu okhonze ngaso, ngoba uma ngabe sekuyi-judgment uNkulunkulu yokuhawukela. So bazalwane la ihawukeleni ke yenye indlela eyemkhulekweni. Ngangathi ngelinye ilanga ngikhuleka lithi ngikhulekela abantu abagulayo nabanemimoya. Ngathi nje nginganakile ngiyifisa lento ngiyihalela. Kwafika izwi emadlebeni lami elithi mina abantu bami ngiyabathanda. Uma ngabe kuwukuthi abantu bami awubathanda ngeke ngivume ukuthi ubathandazele. From that day bazalwane ngazama ngakulwela ukuthi ngithande noma yimuphi umzalwane ophambi kwami. Isizathu salokho ngayizwa le ndaba emadlebeni ami. So bazalwane ngifuna ukuthi ke sisakhonza uNkulunkulu engathi singakhonza ngesihawu. Isihawu ke bazalwane uhawukela abazalwane phakathi kwabo, uhawukela omakhelwane, uhawukela abantu ohamba phakathi kwabo. Lokho kuyasiza ke bazalwane ngoba uthe uNkulunkulu nathi bazalwane siyohawukela. Lesi sikhathi bazalwane sikuso uma ngabe bekuthiwa i-judgment noma i-punishment lesi sifo, kodwa bazosurvive abazalwane nalabo uNkulunkulu azobahawukela ilabo ababe nesihawu ekukhonzeni kwabo. Ngoba isihawu bazalwane sokukhonza, ngiyafuna ukuthi abazalwane bazi ukuthi akusikona nje ukudabukela umuntu, kodwa ukhonza ngokudabuka. Uma ukhonza ngokudabuka ke kuningi okwenzayo, unikela kakhulu, uyathandazela abagulayo, uyahlanganyela nabashonelwe, wenza izinto eziningi nabaneyinkinga. Kwesinye isikhathi ukukhiphe nemali yokugcina. Isizathu ukhonza ngesihawu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyokuhawukela nawe egcineni. Bese isihawu sijabula on the judgment day. Amen. Hallelujah. Lana ke bazalwane ukuphikelela sekuyiphuzu lokugcina nalo ngilibekile bathandekayo. Ngaze ngathi phezwe isifo. Mawufunda uLuka chapter 18 konke khona uJesu lapho uthi uJesu kwakunowesifazane noma umfelokazi owayehlala enkosini ocela intethelelo. Wayeya kule nkosi
kwakwala kuthiwa ihleli nezicukuthwane namanye amakhosi nabangani bayo kothi kubonakala nangeseqhamuka lo wesifazane uzocela intethelelo noma kuthiwa ijabule idla kamnandi nomndeni wayo aqhamuke khona abantu abake baqhamuka usuzodla noma udla kuphela iappetite lo mama wayiqede iappetite enkosini kuthiwa inkosi bazalwane yathi gcina yathi hayi ngoba uza njalo uyisicefe yangikhathaza angimthethelele uthi uJesu ke noNkulunkulu yokwenza njalo uma sikhuleka abazalwane ngaso sonke isikhathi sikhuleka siqhubeka singami siphikelela sistabhone ekukhulekeni sikhuleka ubusuku nemini bazalwane sikhuleka singayeki uNkulunkulu bazalwane uyosizwela okusho ukuthi bazalwane kudinga sikhuleke ngempela ungakhuleki ube namahloni ungakhuleki ukuthi sengikhuleke kakhulu kodwa ukhuleke uNkulunkulu azabona ukuthi lo muntu uza njalo uyangikhathaza ake ngimenzele lento ayifunayo ake ngimsize enkingeni yakhe ake ngimphulukise esifweni sakhe ake ngimthethelele izono zakhe bazalwane ukukhuleka kwethu kumiselwe lokho ngifuna nokugcizelela ke bazalwane ekuthini ekukhulekeni ke bazalwane khona izinto esiyiyekayo hayi ngoba kuukuthi bekade senza isona hayi ngoba kuukuthi bazalwane senze kabi kodwa suke siyiyekela ukuthi sisondele kuNkulunkulu wethu suke siyiyekela bazalwane ukuthi zingasindi kuNkulunkulu wethu ake ngikhulume ngendaba ya iDaniel fasting angiyazi nami kahle ukuthi isho ukuthini kodwa engikwaziyo bazalwane noDaniel laphana ukudla ababezokudla kwakungesona isono kodwa kwakuwukudla okunenkulumo phakathi angibeke kanjalo bazalwane so abafana basebeyanquma ukuthi bona ngoba banoNkulunkulu abamkhonzayo bazodla nje imfino namanzi kwaba isinqumo sabo akubanga ifasting kwaba isinqumo ukuthi abazokudla ukudla kwenkosi kodwa bazodla imfino namanzi ngoba ukube badla ukudla kwenkosi lokho bazalwane kwakuzoyisudumo enkosini kodwa abakwenza abazalwane badla imfino namanzi ukuze udumo liye kuNkulunkulu uma sebevezwa phambi kwenkosi bavela beyabafana abahle kakhulu so bazalwane ngicabanga ukuthi lento yeDaniel fasting akuyona into engasixaka kakhulu kodwa engingakusho bazalwane nami ngikwenza ukuthi mangabe ngikhuleka kunenkinga noma ngikhulekela umuntu enesifo ngithi inkosi sengifastile bese ngithi inkosi yazi ukuthini angizoyidla inyama lo muntu azasinde noma lenkinga izixazululeke isinqumo leso mzalwane ayithathela sona uma edla amafruit namaveji hayi ukuthi usuke kuukuthi ufastile kodwa usuke ethatha isinqumo phambi kaNkulunkulu ukuthi ngiyakusacrifice ngiyakuyeka Nkosi ngoba ngifuna ukukhulekela lenkinga so ke bazalwane bengibeka nje kafushane ukuthi abazalwane bangaxaka ukuthi lamanothi asho ukuthini kodwa mase bezwe lenkulumo noma sebethole le voice note bezwe ukuthi sithini ngempela abazalwane okukhulu kakhulu ke bazalwane ilapha ekuphikeleleni ngike ngathi ke bazalwane uma ngabe angishongo ukuthi abazalwane banesono kodwa uma uya kuNkulunkulu uyayingcwelisa uyayibheka ukuyingcwelisa ukuyibheka ukuthi inkosi ngilungeleni ukuza kufanele ukuvela phambi kwakho ngoba ngenzeka uba ngonanga kodwa khona izinto ezisuke zaxakela empilweni yami so ke bazalwane lokho bengikubeka lokho bengithi abazalwane abakuthole ukuze lamanothi abe right inkosi ibusise